Makhosi amakhulu. Igama lami nguNkazimule ngiyanamukela kuKhanyisani TV. Mawumuhle sicela usubscribe. Ngithuni nje makhosi amakhulu ngibona. Makhosi amakhulu. Uyazi kubalekile ukwazi ukuthi yebo unabantu abadala, yebo unedlozi. Ulungiselwa kanjani umuntu owashona enengane esiswini? Noma ngithi mawumbethwe umuntu owayinengane esiswini ulungiselwa kanjani? Mawunedlozi elafa ingane sasesiswini nayo yafa langena langibatha nalolu sizi ulungiselela kanjani? Mawumbathwe umuntu owashona bemfumbethisa isikhali wabulala labo zonke izitha zakhe, wabuya wazoqoba wonke umndeni la, wasala wena njengomzukulu noma njengesizukulwane sakhe, ulungiselwa kanjani? Angisho usuzane zohlola kumina, cha, kodwa ngithi musa ukuzenzisa singathi awazi ukuthi kephi la kufanele khona into ibe phambi kwakho. Uyambona umuntu oyazi into ayikhulumayo nongayazi. Kahleni ukubheka into engalahlekile. Bathi abelungu, stop looking for what's not lost, as if you are someone chasing the wind. Udinga usizo ngemimoya 081 30 4198. I-understanding kubaluleke kakhulu kunokwazi. Cha ukuthini? Knowing something does not mean you understand it. Ungahloniphi lento uma ubona umuntu lela ngemuva. Hlonipha umoya okuloyo muntu. Makhosi.